ngaphandle kwami underline lawo mazwi akekho ubani ngaphandle kaJehova akekho uNkulunkulu uma uJesu enguNkulunkulu he must be Jehovah because ngaphandle kaJehova akekho uNkulunkulu uma uJesu enguNkulunkulu engasuye Jehova then sesinoNkulunkulu ababili then selinamanga leli verse. Welcome to another episode of Sesazokhuluma. Once again, I'm your host, Duduzu Akashabangu. Thank you to choose the channel. As usual, angihambi ngedwa. As usual, ngihlezi nginama guest and namhlanje futhi siphethe ezinye indaba ezimnandi ungayishintshele channel qhubeka kuhlale kuyo khona ozogaina okuhle okuzokusiza nawe kusasa without wasting any time. Angivele nje ngamukele ihambe nginazo today. Ngiqalela iduzane kwami ngoba Khanyile. Ngiyakhumbula abantu abaningi bambonile last day abambonile babukhanyile. Babukhanyile wasuse sinodumo. Kwasuke sikhulu isidumo ayikakhulu futhi ku TikTok ku TikTok hayi. Kwakhona bathi hayi lento ikhuluma ayikho, kwakhona bathi unamanga, bathokuhle bebe khona nabathi yonke lento leneni lokho niyiphika nina nithathaphi ngoba ninalo ulwazi lwalento lobaba ekhulumayo kodwa nithi unamanga. Hayi lokho kwenza ukuthi ke bagcina sebeyibuka yonke episode. Siyabonga nje ukuthi ube khona ngalesa sikhathi. Sibonge namhlanje futhi ukuthi ukhona babukhanyile khona babefuna impinda babe baningi nje impela. Sifuna episode 2, sifuna episode 2. Hayi ke na kanjani nitholile iso lesi sibusiso. Ake siqale samukele wena babukhanyile. Sibonga ukuthi ufike. Ngicela nje usebenze yona le mic le. Ayi ngiyabonga Mr Shabangu nabalaleli bonke abalalela abangenayo kulolu hlelo balalela. Hayi cha kuhlelo lumnandi olusisizayo siyakhana liyasakha nathi. Nginibingelele nje nonke egameni lika Jesu. Amen. Yebo mhlawumbe abangakwazi nje ukuba bukhanyile mhlawumbe khona abaqala ukubona nje namhlanje amagama onke. Okay, igama uDumisani Khanyile. Yes. Hlala eMfulo. Okay. Yeah, Mfulo North eScott Paul. Bakuthinta kuphi? Inumber uma kwenzeka. Yeah, 084 yebo 032 2792. Oh, alright. Yebo. Hayi sibonga. Ngiyabonga kakhulu. Phinde sidlulisele ngale kubaba ngicela nje uzintroduce nje nawe konke. Siyabonga kakhulu babushabanga. Sibonge nje neplatform osenzele yona. Yes. Singabantwana baNkulunkulu uthi sokhona sixoxele izindaba. Yes. Zizwakala umhlaba wonke njenge commandment yenkosi. Igama ngoPhelelani Khumalo umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ngihlala eProtea ngiqhamuke eBackville ngokuzalwa. Ngiyabonga nje. Hayi kuhle. Siyabonga. Mark ngenzeka yazitrade usho ngenzeka bathi bafuna ukuthinta abanye bakuthola kuphi? Na inamba yami ithi 083 7265 711. Okay. 083 7265 711. Bakuthola mhlambe futhi nakuma social media. Ngiyatholakala kuma social media ku Facebook nguphelelani kaJolozela Khumalo. Ku TikTok nguphelelani kaJolozela. Bangangithola nje lapha la ngiactive khona ku Instagram ngikhona kodwa ngikho that active. Hayi kulungile. Sibonga Khumalo. Cela ngale Mnguni. Uzosebenzisa yona leyo nje seduze kwakho. Ngiyabonga ithuba. Yebo. Unginika lona babushabanga. Ngiyabingelela nje egameni elihle lenkosi uJesu. Yes. Bingelela ubaba Mnguni. Yebo. Ngokuhlala ngihlala ephumla mqashi. Ekhaya ngibuye eBackville. Oh yes. Yebo, sibonga nje ithuba leli ubabushabanga sinike lona iplatform. Okuba sizoba khona ngaphandle kwalendawo. Hayi. Angichemanga njalo mawulokhu bezwa nje bonke bemention oBackville KZN. Othi ucheme namaZulu. Cha angicomanga nawo kuyiqondanele nje. Ngibonge kakhulu ukuthi nifike. Angifuni ukuthi ngize ngimoshe isikhathi.
ngiyazi nine topic eniyiphethe today. Ngicela ukuthi nje ni introduce le topic ukuthi ithini nithi ngoba ngena ngihlebela nithi uJesu nguJehovah. Sengi interested. Yabona nje kufana nomuntu mhlawumbe ozozwa kuthiwa uJesu uNkulunkulu khona nje abangafuni ukukholwa leyo nto le uJesu uNkulunkulu kanjani ayikho lento kunoJesu kunoNkulunkulu manithi uJesu uJehovah kanjani thina sazithi indodana kaNkulunkulu futhi why nithi ningathi uJesu uNkulunkulu why uJehovah hayi platform yini Siyabonga baba uShabanga. Yebo. Uyazi uyiqale kahle mawuthi why ningathi uJesu uNkulunkulu ngabe singasho. Awuzwani. Lokho nakuba kuyinto edebate-wayo kodwa idebate abantu abangakholelwa enkolweni yensindiso yeChristianity. Kodwa laba abakholelwa kuChristianity noma bakholelwa kuJesu bayazi ukuthi uNkulunkulu. So that is why sithe asokhuluma ngokuthi sithi ukungena deep sithi uJesu unguJehovah. Okay. Sikusho lokhu ngezathu sokuthi uma ufunda throughout scripture siyakutshela ngoNkulunkulu bese siyakuchazela ukuthi uNkulunkulu munye. Mhlambe before singene nje udabeni nake sifisa ukungidlulisa ukuthi azange lapha silethe umbono wethu njengabazalwane. Kodwa esikuzele lapha sizokukhuluma kuqonde yiloko kubhalwe uNkulunkulu. Singabazalwane ke abakholela ezwini likaNkulunkulu lonke sikholelwa nakulezi zinto lezi ezihlulayo kusenza as long as uNkulunkulu ayishilo ukuthi lezo zinto zikhona thina siyayikholelwa noma ngabe kuthiwa ziyahlula thina ukusenza ngoba ukukholwa kusho ukuthi lokho uNkulunkulu akukhulumile noma lokho akushoyo wena uyakuvuma noma ngaba kwakho isense kuwena kodwa uyakuvuma ukuthi ngoba kusho uNkulunkulu kunjalo. So now indaba yethu ithi uJesu unguJehovah. Angiqale kanjena ke ngizodidana abanye abafuthi bakhuluma. Okay. Indaba isuke kutheni uJesu Kristu unguNkulunkulu. And uma uJesu Kristu enguNkulunkulu therefore it means uJesu kumele abe uJehovah. Ngoba uJehovah iBhayibheli umbhalo sitshela ukuthi masiqala kwiOld Testament usitshela ukuthi uJehovah unguNkulunkulu yena yedwa ngaphandle kwakhe akekho umunye uNkulunkulu. Yebo. So uma kufika endabeni kaJesu asikwazi ukuthi singaba noJesu ongasuJehovah. Ngoba unguJesu engasuJehovah kusho ukuthi akasuNkulunkulu ngoba sesitsheliwe ukuthi uNkulunkulu munye noJehovah. Okay. So now asiqalelana ke babushabanga mhlambe ukuze izwakale kahle. Sizovula nje lapha encwadini kaJohn. Ya, encwadini kaJohn. Bisa nje siqala lapha encwadini kaJohn 5. Sifunde kuverse 43. Ivangeli ngokaJohn 5 sofunda uverse 43. Sisazofunda nje ukucacisa indaba nje yokuthi ngoba omunye angayibuza ukuthi so manje nisho ukuthi uma ngibiza noma igama likaJehova nalelinye igama esingadumisa ngalinto efana nale noma igama naleli kusiphi isigaba angikubeke kucacela ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma ngensindiso usiphila igama lokusindisa wasethi lelo gama lensindiso esosindiswa ngalo igama elithi Jesus balelo gama igama lakhe uNkulunkulu so nakuba uJesu uJehova kodwa igama lensindiso elithizwe kaNkulunkulu linye igama elinikiwe phansi kwezulu ukuba abantu bangasindiswa ngalo ithi indaba ke igama elithi Jesus. So asizweke leli gama elithi Jesus uthi igama likabani. Okay. Uma singathola ukuthi leli gama elithi Jesus igama likabani ene liyamfaka kuBaba ila sesithola khona ukuthi kwayena lo baba uJehova uJesu. Asizweke laphana kuJohn 5 verse 43. Ngalo ifunda nje baMnguni. Ngize egameni likaBaba aningamukeli. Uma kuzomunye ngegama ngelakhe igama niyakumamukela yena. Ngicela uyibambe nje baMnguni. Uthi uJesu ukukhuluma uJesu. Uthi ngize egameni likabani? Likababa. Shuthi igama lelanala aliphethe akusile lakhe naye kodwa likababa. Ngokusho njalo. Uthi mangiza ngaleli gama
aningimukeli kodwa mokuza omunye umuntu egameni lakhe niyamukela. Then the question is, iliphi legama uJesu Kristu eza ngalo athi likababa? Ngoba siyazi ukuthi uzile and uthe before ifika ufike vele la sekunegama elilethwe ingelosi uGabriel ukuthi lo mntwana ozozalwa kuzothiwa indodana ophezulu konke nozokumethi igama ukuba unguJesus. Yebo. So uthi uJesu Kristu makhuluma ukuthi ngizile mina egameni likababa. Legama leli analo uthi likababa uthi abamukeli kodwa makuza omunye umuntu ngelakhe igama bayamukela. Yes, bayamukela. Sacela nje sindlulele kwenye incwadi laphana ku12 uJohn 12 sifunda uverse 28. Uverse 28 ka chapter 12 ngoka John. Baba khazimulisa igama lakho. Kwase kufika izwi livela ezulwini lithi ngilikhazimulisile. Ngobuye ngilikhazimulisa. Amen. uJesu uyaphinda futhi uthi baba khazimulise lakhe igama. Yes. Now the question again is, iliphi legama leli athi uJesu Kristu malikhazimuliswe? Incwadi yabaseFilipi yasitshela ukuthi igama la elaphakanyiswa ukudlula wonke amagama igama elithi Jesus. And elize lithi leli igama uJesu wanikwa lo. Lithi ngezathu ukuthi uJesu Kristu wayitop uNkulunkulu wasemnika igama engaphezulu kwamagama onke. Sizo uJesu ekhuluma ke la ethi baba khazimulisa igama lakho. Iliphi leli igama elakhazimuliswa? Igama elithi Jesus. Yes. So leli igama elithi Jesus igama lika baba. Ubani ubaba? uJehova. So uJesu unguJehova. Ngoba leli igama elithi Jesus igama lika bani? Likababa. But asingayiphethi lapho before nje mhlambe ngizo didela bafethu kodwa makukhona abafuna ukucomment bazokusho. Asicela silapha ku Matthew 28. Okay. Matthew 28 sifunde lo verse 19. Matthew chapter 28 verse 19. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphatise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Kukhuluma uJesu futhi la uthi mayikhuluma uthi ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi bami nibabhaphatise egameni likaYise. Cela si underline ke sikhuluma indaba yegama. Akathi emagameni lento enokusho abantu bethi siyakhuleka emagameni amathathu ayikho into ekuthiwe amagama amathathu. Uthi nibabhaphatise egameni, one name which is singular. Ukuthi egameni seyasho ukuthi legama likabani. Uthi igama likaYise, igama lendodana, igama likabani? Kamoya oNgcwele. But the name is one. There's only one name. And lelo gama elikaYise, elendodana noMoya oNgcwele. Then the question is, iliphi lelo gama athi mababhaphatiswe ngalo? Siyezwa abapostoli bebebhaphatisa bayaliveza legama lapha encwadini yezenzo ukuthi okholwayo abhaphathiswe egameni lenkosi uJesu. Loyo wenze njani? Uyasindiswa bese ethola ini ukuthethelelwa kwezono, amukeliswe isipho sikabani? SikaMoya oNgcwele. So now indaba la uJesu Kristu asivezela yona uyasitshela ukuthi uYise, indodana noMoya oNgcwele banegama elilodwa. Hey, omunye uzothi lana igama likababa and of the son kushuthi nelinye igama likandodana and of the Holy Spirit kushuthi nakhona futhi elinye igama likaMoya oNgcwele. Akunjalo? Cha. Ayithe emagameni le. Ngathi mangayiphinda nje ithi ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphatise egameni. In the name. Not in the names. Hey. Yeah. Mhlawumbe ungena lapho Mnguni sayizela. Seyibeke kahle uyibeka nangelokho njani. It egameni hayi emagameni. Emele siyasho ukuthi leli gama which is one name. Igama likaYise elakho baba. Igama lani lendodana elakho indodana. Igama likaMoya oNgcwele elakho uMoya oNgcwele. Meaning uMoya oNgcwele unegama and lelo gama nalo igama noYise nendodana abanalo. Then the question is, iliphi legama bobathathu bemunye abalisherayo? Ngoba linye igama. Then our answer is igama elithi Jesus.
ngoba siyezwa abapostoli uma bebhabhadisa abantu abababhabhadise ngelinye igama futhi abathi siyanibhabhadisa emagameni amathathu kodwa bathi siyanibamba umuntu okholwayo aphenduke kanjani uyabhabhadiswa egameni kabani lika Jesu nezwi lasifakazela ukuthi ayikho insindiso ngomunye futhi alikho elinye igama elinikiwe ukuba abantu bangasindiswa ngalo kodwa igama elithini elithi Jesus. So now le verse noma lencwadi uma ethi babhabhadisa egameni which is one name likayise nendodana nomoya ongcwele lelo gama ubani uJesu meaning uyise ubani uJesu as well meaning umoya ongcwele igama lakhe ubani uJesu. So uJesu akusindodana kuphela uNkulunkulu ewonke. So now the question is, who is God? We don't have God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. There is no such a thing. We've got God who is the Father, the Son and the Holy Spirit. Uma ungangilalelisanga kahle uzothi ngisho into eyodwa kanti angisho into eyodwa. Asinabo uNkulunkulu abathathu abenza uNkulunkulu oyedwa. SinoNkulunkulu oyedwa omthathu. Futhi uNkulunkulu owubaba oyindodana nomoya ongcwele. There is why enegama elilodwa. Kusho ukuthi into ekuthiwa yiTrinity uthi ayikho. Angiphiki iTrinity but indlela engivuma ngayo iTrinity angivumi ithi oNkulunkulu bathathu. Benza uNkulunkulu oyedwa. Ngivuma ithi munye uNkulunkulu omthathu yena. Owubaba oyise eyindodana. Engingakusho ngokuswela amagama kwasemagama engasebenzisa ukuthi lawa ama office ngoba siyambona uNkulunkulu hamba noIsrael. Uhamba naye uIsrael esikhathini esiningi ngabaprofeti uNkulunkulu engaphezulu kwabo ebasebenza nabo mhlambe nangezwi nangabaprofeti kodwa uma sekufika isikhathi sensindiso siyambona uNkulunkulu embatha inyama yomuntu ezohlala phakathi kwabantu edla nabo exoxa nabo ebatshela izindaba zombuso wakhe nentando nokungasintando kaNkulunkulu eletha insindiso phakathi kwabantu. Uma esehamba uJesu Kristu uthi ukuhamba kwakhe unnecessary so that kuzokuza umoya ongcwele ongeke manje asahlala nabo adle nabo axoxe nabo kodwa uzoba phakathi kubo. Uyayibona le ndaba ukuthi manje sezoba kubo ukuthi umuntu etehamba uma ekholwa kuJesu Kristu umuntu ahamba ethwele uNkulunkulu ethwele izulu lo Nkulunkulu amthwela akusu half God uNkulunkulu ephelele. Yebo. Okay. Yezwa so iTrinity angichithi kodwa ngithi ngiinterpreta ngenye indlela yokuthi sinoNkulunkulu omunye emthathu kodwa. So babushawa asifakaze kanje indaba yegama. Asiye lapha encwadini kaIsaiah 45. Isaiah 45. Ngoba uma sibheka kuba prophet abaprofeta ngokuza komsindisi. Ubani ababethu yeza? That's the question that we should ask ourselves. Uma be prophet Isaiah o Jeremiah be prophet abonke bethu yeza umsindisi kwakuthiwa kuzaba. Siqalela nako kuIsaiah 45 baba Mnguni ngicela nje ufunde mhlambe uverse 5. Incwadi kaIsaiah 45 uverse 5. Mina nginguJehovah akekho omunye. Ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu. Okay, siyayizwa ke manje indaba. uNkulunkulu ukhuluma ngomprofeti Isaiah uthi yena uJehovah yena akakho umuntu uthi ngaphandle kwakhe akakho uNkulunkulu. Ake sihlukaniseke uJesu ayimela boNkulunkulu bese sihlukanisa uJehovah ayimela abe uNkulunkulu. Then sithi leli lizwi leli linamanga wayeqamba amanga uNkulunkulu. Futhi ukhona umuntu uNkulunkulu uJesu ngaphandle kaJehovah. Kodwa la sime khona thina njengoba shilo babushanisa sathi semembhalweni. Ngayiphinda babunguni ithi mina nginguJehovah akakho omunye. Bese ethi ngaphandle kwami akakho uNkulunkulu. Ngiyakubhinqisa ungakanjani ungakangazi. Ngaphandle kwami underline lawo mazwi akekho ubani ngaphandle kaJehovah akekho uNkulunkulu. Uma uJesu enguNkulunkulu he must be Jehovah because ngaphandle kaJehovah akekho uNkulunkulu. Uma uJesu enguNkulunkulu engasuJehovah then sesinoNkulunkulu ababili. Then selinamanga leli verse. All right. Futhi leli verse sethi futhi uNkulunkulu khona la akaqamba khona amanga. Ngoba nanga umuntu uNkulunkulu evela phela egcineni selethi insindiso. OngasuJehovah. Ngoba yena uthe uJehovah ene ngaphandle kwakhe akakho umuntu uNkulunkulu. But ake sizwe uthi leli kuphela yena lesitshela lokho leli verse. Uye lapha na ku verse 15 mengaphosisi.
Sem khona 45. 45 so kuma nje ku 45. 45 verse 15 ufunda ngalendlela Isaiah. Impela unguNkulunkulu ozifihlayo. Impela unguNkulunkulu ozifihlayo wena Nkulunkulu msindisi. Wena Nkulunkulu bani? Umsindisi. Sakhuluma bani la? uJehova. Yeah. So the question is nomsindisi abangaki? Impela uNkulunkulu ozifihlayo. Wena Nkulunkulu bani? Umsindisi uyedwa. So then nangu uJehova na umsindisi. uJesu bese bayini? Uma ngabe ukuthi uJesu nawe uNkulunkulu ongasuka uJehova kodwa umsindisi. Nangu noJehova uyavela uNkulunkulu nami umsindisi. Then isinomsindisi abangaki? Oh, ngiyayiswa. Awuthi ukuhlehla ngofunda 14 babo Mnguni. Wakhona lapha. 14 ufundeka ngalendlela. Usho kanje uJehova uthi okukhandlekelweyo kwaseGibhithe nokuziziweyo kwaseKhushi nangamasheba abantu abade kuyakungena kuwe kube ngokwakho bayakukulandela bafike beboshwe ngamaketanga bakhothamele kuwe bakhuleke kuwe bathi uNkulunkulu ukuwe kuphela akekho omunye akekho ngaphandle kukaNkulunkulu. Izwe indaba. Sakhuluma uJehova. Yeah. Usathi bayokhothamela kuye, bakhuleke kuye uthi bayovuma basho abantu bathi uNkulunkulu kuwe kuphela. Ukho umuntu arefera kuye la, umgcotshwa wakhe. Uthi bayovuma bathi uNkulunkulu kuwe kuphela. Ene baze basho bathi akakho ngaphandle kukaNkulunkulu. Oh yeah. Sacela nje ngifundele no verse 20. Verse 20. Buthanani nize nisondelane ndawonye nina abakhululekileyo bezizwe abawuthwala umuthi wezithombe zabo ezibaziweyo abanakwazi bakhululeka kuNkulunkulu ongena kusindisa. Bakhuleka kuNkulunkulu ongena kusindisa. Ukhona umunye uNkulunkulu kodwa akasindisi. Lo khuluma la elosindisayo. The question is amile ukuthi uNkulunkulu osindisayo simahlukanisa uJesu noJehova imuphi ngoba noJehova uthi uyasindisa noJesu uthi uyasindisa. La sivezela uNkulunkulu abakhuleka kuye abantu kodwa ongasindisi. Yayazwakala indaba. Ngiyayizwa. So mahlukanisa uJesu noJehova sesenze uNkulunkulu ababili abayibiza ngabasindisi. Then imuphi osindisana ongasindisi ngoba mangabe siyabahlukanisa uJesu noJehova bobabili bayasindisa. Yes. So asikwazi ukubahlukanisa ngoba umsindisi munye. But akuqhubeka no21 baba Mnguni Simuzi. Kumemezeleni nikuveze yebo. Balulekani kanye kanye. Kubani owakuzwisa lokhu endulo? Wakumemezela kwasesikhathini samandulo na? Akusimina Jehova na? Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwami. uNkulunkulu olungileyo nomsindisi akekho ngaphandle kwami. Okay, ngifuna ukuyithatha la ethi khona akusimina Jehova na. Owamemezela izinto kwasemandulo. Uma esekhuluma babushabanga ukhuluma enye into mayiqhubeka uJehova. Uthi akakho uNkulunkulu ngaphandle kwami. Bese ethi uNkulunkulu olungileyo nomsindisi. Useyiclaima lento uJehova. Uthi akekho uNkulunkulu omunye ngaphandle kwami. Bese ethi uNkulunkulu olungileyo nomsindisi. Uthi akekho ngaphandle kwami. Then masihlukanisa uJesu noJehova. Sithi kunomunye uNkulunkulu. Onjani? Umsindisi. Siphikisa leli verse elithi akekho ubani uNkulunkulu kusho uJehova ngaphandle kwami. Mina msindisi. Yes. Then kumele kube khona ke simahlulelayo babushabanga phakathi wethu thina esithi leli verse linamanga nalo shoyo kuNkulunkulu uthi ubani oqinisile ubani oqamba amanga. Ngoba uNkulunkulu repetitively uyasho ukuthi uJehova uyena uNkulunkulu ngaphandle kwakhe uNkulunkulu akekho. Kusho ukuthi alikho ivesi elihlukanisa uJesu noJehova. Sizwa izwi lihlanganisa uJesu noJehova noNkulunkulu. Manje kusho ukuthi fanele sibheke ukuthi ubani lo ohlukanisayo. Yithi noma izwi laNkulunkulu na. Alright. Injongo kuba la sikhuluma kanje. Yes. Izwi lenkosi lithi ensukwini zokugcina bazokwanda abafundisi
nemfundiso zizoba njani zizoba ningi sinengi imfundiso eziningi and le mfundiso disturba imfundiso kuyiyona yona Yes. bese lithizwi kuba lezo nsuku azincishiswanga sokubuya kwenkosi Oh yeah. bekungekusinde noyedwa Yes. ukuba zincishiswanga lezo nsuku manje sisensukwini zokugcina la imfundiso ziningi khona Yes. si la ukuthi abazalwane baqaphele ukuthi lokho abakufundisayo Yes. yiloko umuntu azoma ngako phambi kobuso bukaNkulunkulu aphendule uma uJehova ehlukaniswa noJesu uyofika uchazela uNkulunkulu phambili akusiye yedle indaba Yes. ivele ezulwini izulu lihlanganisa ngalendlela esihlanganisa ngayo akufanele thina si-interpret izwi lenkosi ngokwenyama yethu kufanele si-interprete lizi-interprete lona ukuze abantu abanikezwe izwi likwazi ukubadonsa lithi iBhayibheli uyozo odonsa abantu abadonsele kubani kuye Yebo. asiqaphele ukuthi minengi imimoya hlolani omoya Yes. umoya ongahambisani nento eshiwo yizwa kusuka kaNkulunkulu noma ungaba kubani Iqiniso lelo. futhi ke sikhumbule ukuthi izwi lenkosi ukwahlulela kuqala kuphi endleni kaNkulunkulu Yes. kuhlulelwe thina ukuthi sathini ngalo izwi lakhe izwi malibekwa uNkulunkulu njengoba ebekile linjalo Yebo. uthi lapha nesambulweni alingandiswa alingenzi njani futhi kuphi encwadini yani Esambulo. ngapha ku Old Testament uJehova Yebo. uvela eNkulunkulu Yes. speak thina New Testament sithi uJesu akasesi uJehova akushizwe kusho imbono yethu nemicabango yethu ngoba izwi namanje njengoba silifunda liyamhlanganisa limhlukanisi manje ke ukuduka kwabantu badukiswa yithi makholo sibanikeze into kungesiyona ingakho lithi izwi lenkosi hlolana omoya into nento mawuzoyithatha njengoba sikhuluma nabalaleli abalaleli hlolani hlola umbhalo oqala Yebo. sekunabantu manje abahamba ngokwenyama abachaza umbhalo ngani nenyama kungesumoya ingcwele umoya ingcwele sefikile uzonoholela nifundisi uzonifundisa aniholele kulonke ini iqiniso Yes. iqiniso liyini izwi lakhe Hayi no, kezwa kahle. Okay. ngiyaxolisa ukungena kuyo Hayi. Asigqisheni kanje. Acela ungifundele uverse 23. Somhlanganisa na 24. Yeah. Baba Mnguni ngafunda 23. Khona nje. Isaiah chapter 45 verse 23. Okay. Ngizifungile mina kuphumile izwi emlonyeni wami ngokulunga aliyikubuya lokuthi kimina ayakuguqa onke amadolo nezilimi zonke ziyakufunga. Amen. Cela umi nje lapha before sek 24. Kukhuluma bani lana? uJehova. Yes. Uthi uzifunge yena. Yes. uNkulunkulu esimazi owayifunga kwaze waphumela yakhe igazi uJesu. Wafungela izinto azisho ukuthi zimile zinjalo zingeguqulwe. Wayisila ngelakhe igazi, wayifunga ngayo. uNkulunkulu uthi lana ngizifungile mina. Yes. Kuphumile izwi emlonyeni wami. Khuluma bani uJehova ngokulunga aliyikubuya. Bese ethi lokuthi kimi Jehova ayaguqa onke amadolo. Leli verse linewelelalo. Mase lithi nezilimi zonke ezinjani ziyakunjani ziyakufunga futhi ngamanye amazwi ziyovuma. Manje leli verse leli esithola la kukhuluma uJehova linewelelalo. Ake sithole iwelelalo ke laphana kuFilipi 2. All right. Ngoba linewe ukhuluma uJehova uthi wonke amadolo azoguqa kuye nelimi zizofunga zonke futhi. Sifunge mina. Uthi usifungele. Ncwadi kaPhilip chapter 2 verse 9 ifundeka kanje. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqe. Awabasezulwini, awabasemhlabeni, nawabangaphansi komhlaba. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi
kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Amen. Siyabona manje nayi revelation la noma iconfirmation yalento ayisho uJehova ngomprofeti uIsaiah ukuthi uzifungile yena nezwi liphumile kuyena ngokulunga aliyikubuya elokuthi amadolo onke ayoguqa kubani kuye nezilimi zonke ezonjani zizofunga. Now siyalithola iverse la lisitshela ukuthi ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke ahlukaniseke kuJesu angisisela ahlukaniseke kuJesu emele enguNkulunkulu omele engasuJehova bese babukhanyile siyambeka noJehova emele then sesinoNkulunkulu ababili ababanga ukuthi amadolo ke onke manje aguqa bona masibahlukanise sesinabo onkulu sinoJehova uthi nami ngithi amadolo azoguqa kimi sesinoJesu athi naye ngegama lami amadolo ngoba kuthiwa onke nelimi kuthiwa zonke akuthiwa ezamaJuda akuthiwa mhlawumbe ezabantu abathize ekuthiwa zonke uthi lento uJehova into eyakwenzeka noma mhlawumbe ukube bebe babili uNkulunkulu noma bebe bathathu uma likhuluma leli lizwe siqeda kulifunda kuIsaiah mhlawumbe ubengathi uNkulunkulu mina ngimfungile uJesu ngimfungile uJesu ukuthi ilimi zonke ziyoguqa ziguqela igama lakhe kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu ababaningi ene lento yokucabanga abazalwane abafuna ukuthi bakhulumize kaNkulunkulu ngeke imbono yabo kwenza ukuthi kube neconfusion ukuthi bagcina abantu abaningi benemicabango eminingi ukuthi nanoma kungathiwa siyafika ezulwini lapha siyofica indoda enkulu ebizwa ngoNkulunkulu bese kuba khona nomfanyanyana okhona lo mfana kuthiwa uJesu ohleli noyise lapha so manje uyiveza kahle la uma eveza kuIsaiah ukuthi mina ngifungile ngisifunge mina ukube bahlukene beyocacisa ubengeke ukuthatha ubukhulu bakhe abunikezele omunye umuntu kodwa uthi mina ngisifungile kodwa masifunda la kwabaseFilipi uJehova uzifunga yena la kwabaseFilipi ukukhulunywa ngoJesu la noma ngayiphinda nje bese ngiyibusele emuva kubafethu ithi ngalokho ke ku9 wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu kwamagama onke ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqe awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Hayi ngibuzele ababukeli ngoba lapha lithi ngalokho kuNkulunkulu wamphakamisa kusho ukuthi kunoNkulunkulu uphakamisa omunye abekho babili ngoba uNkulunkulu wamphakamisa wamnika igama usho ukuthi uNkulunkulu unikeza indodana igama elingaphezulu kwamagama onke and le ndodana nguJesu sengibuzela ababukeli ke manje ukuthi mase kukanjena kuthiwani ke isala la ekutheni kokunalento ukuthi singa understand ukuthi abanye bangafuni ukuvuma ukuthi uJesu Kristu was a human being 100% but at the same time he was God 100%. So now lento isho ukuthini isho ukuthi njengoba sifunda lapha I think incwadi kaTimothy ithi munyu ubani umlamleli phakathi kwabantu nobani umuntu noNkulunkulu ethi umuntu uKristu bani uJesu cela sandaline ke lamazi athi umuntu bani uJesu Kristu umuntu Kristu Jesu so now siyazi ukuthi ngokombhalo nobufakazi umzimba kaKristu oyinyama awukubonanga ukubona siyazi futhi sithola ubufakazi uma uJesu Kristu sevukile kusondela uMaria kuyena uMartha lakhumbula kahle uthi ungangithinta ngingayi kubaba kodwa mayefe esiphambanweni uthi ngibeka ini umoya wami kuphi esandleni sami so na ubani lo obekwa esandleni sikababa ubani lo othi angingayi kubaba now asithi uyiqhubha kancane ngoba ilento umpostoli Paul akhuluma ngayo kuTimothy wokuqala chapter 3 athi great is the mystery of godliness mhlamba ke ngithi ukuyichaza leyo kancane before ngiphendula umbuzo wakho ukhona into ayibize kanje sinezinto esithi masibheka thi njengabantu sithi lento imystery kusho ngamanye amazwi imfihlo kusho thina ititha nje thina now nalizwi likaNkulunkulu lithi great is the mystery of godliness kusho bani uNkulunkulu uthi inkulu imfihlakalo yani yobuNkulunkulu kusho yena
uthi ukuze uqonde le ndaba iyimfihlo uthi akusimfihlo nje kuphela but iyimfihlo enkulu uzachaze lapha ntho enjani oweza phakathi kwabantu wabonwa ngabavunywa zingelo esiwanyuswa ngani inkazimulo yena lo nkulunkulu manifested in the flesh. So but now la ngifuna ukuthi underline khona ithi indaba yobunkulunkulu imfihlo futhi enkulu. Yes. So nakuba sizoyichaza le ndaba kaNkulunkulu but we must understand as human being ukuthi our mind is limited. Sizochaza lokhu uNkulunkulu asivezela kona ngokombhalo wakhe. Okuningi njengompostoli uPaul enokuchaza. Okuningi siyokuboniswa lo ngokupheleleyo. Lokho esichazayo lokho kuveziwe. Elithizwe likaNkulunkulu, uNkulunkulu munye enabababili enababathathu. Sisuka from that premise yokuthi sinoNkulunkulu oyedwa abangababili. So uNkulunkulu eyedwa uJesu uNkulunkulu he must be Jehovah ngoba kwi-Old Testament uJehovah uyewaziveza yena wathi uNkulunkulu. Right. So mhlambe sithi ungena ke sengichaza mhlambe ufuna ungena baba Shabanga. Kuyafika. Yazi kufikani ukuthi uthi uJesu engimbona ubaba ekwenza ngiyakwenza. Engikuza ubaba ekukhuluma yilokho engikukhulumayo. Iyaweza wonke lawo mazwi lawo. Akunikeza uthi khona mzwayo. Khona mbonayo. Bese yes. Singakuphika yini uma ngathi wayezizwa yena njengoNkulunkulu. Angiyibeke kanje. Lo ncwadi lo khuluma ngayo lapha kuJohn. kuJohn 12. Uthi uJesu Kristu mayekhuluma I think is John 5 verse 30. Or 10 somewhere lapho. Mina nobaba sinjani simunye. Kunombuzo wakwabuzwa abapostoli ongabuzwanga nje abantu. Wabizwa yilaba ke indaba ayishiya ezandleni zabathi nina hambani nemhlabeni wonke. Bathola first hand information. Abuya futhi for 40 days akhuluma nabezinye imfihlo. Before ezohamba lapha uNkulunkulu ukuvalelisa kuJohn 14. Yes. Ukhuluma amanye amazwi. uPhilip uthi haya indlela siyazi thina. Saya kanjani? Yebo. Uze abathe uthi mina ngindlela ngiqisa kakho yakubaba ngaphandle kwami. Uma iqhubeka laphana ubando uThomas wayithi indlela siyazi kulokhu njani uPhilip sekhuluma indaba ukuthi manje awusitshengise uyihlo thina kuzosanele. Uthini uJesu Kristu mhlawumbe sivule kuze singayikhulumi sikhulumela thina ngoba uyazi babushaba nginalento ukuthi sifuna ukumkhulumela uNkulunkulu nezinto ayishilo. Sifuna ukumkhulumela uJesu nezinto ayishilo. Kanti uJesu Kristu uthi ozwa lamazwi wami bese yawakholwa noma wenza. Ulo muntu umfanisa nendoda ehlakaniphile eyakhele phezulu kwesisekelo sedwala. Bese ethi amazwi wakhe awakhuluma awukuphila. So konke lokho akushoyo kwenjani kuqinila akakhuluma manga. Mhlawumbe ungayifunda lapha Mnguni qala nje ku9 John 14 verse 9. John 14:9. Siza ukuthi uJesu Kristu mayebuzwa ngobaba yena wathi. uPhilip wathi kuye Nkosi sikhombisa uyihlo kusanele. uJesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani awukangazi Philip na. Ngicela nje lapho before mhlawumbe uqhubeke. Umbuzo uthi sitshengisa ubani? Ubaba. Yena uphendula uthi uJesu uthi nginani? Anika ngazi mina. Indaba kaBaba ubuyisa kuye. Uthi senginani? Akathi ule phezulu emafini. Ngingikade ngikhuleka kuye kade mina. Now the thing is either sithi uJesu Kristu la waye ngaphilanga kahle or ungumqambi manga ohlulekayo ukuzilawula owayekhuluma iqiniso. Uma ukuthi siyakholwa uJesu Kristu waye ukuthi wayekhuluma iqiniso then uJesu Kristu uthi mina ngubaba. And we must say this with boldness because wakusho with boldness. Whether we believe it or not, but wakusho. Uthi sengihlale nani isikhathi eside kangaka ningangazi. Awuqhubeka kancane ke baba Mnguni. uPhilip wathi kuye Nkosi sikhombisa uyihlo kusanele. uJesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani awukangazi Philip. Okay, yeah. Ongibonile mina ubonile ubaba. Usho kanjani ukuthi sikhombisa uyihlo na? Hey uyayiqeda babushabanga. Uthi umbuzo uthi isicelo sithi sikhombisa uyihlo uthi ngamanye ama point to the Father. Show us who is this Father that we always talking about or talking to and yonke lonto leyo. Uthi isikhathi esingaka ngihleli na angangazi. Seyasho ke manje uthi ongibonile mina ubona ubaba. Yebo. So indaba nje iqondile. Ongibonile mina ubone ubaba. Yebo. Akathi mayekhuluma athi isikhathi siyeza ngisazonitshengisa ubaba. Akasho njalo bokukhanyile. Akathi khona isikhathi la ngilindeni ngizonikhombisa le ndoda engilongikhuluma ngayo. Isikhathi eside kangaka nginani
anika Angangasi, yes. awuphinde na ku 7 ku7 Oh. uthi uma beningazi mina beniya kumazi nobaba so kusho ukuthi asikho isidingo sokuthi ningafuna ukwazi ubaba ngoba mina niyangazi kusho ukuthi njengoba nazi mina indaba iphelele kusukela manje niyamazi nimbonile. So ngamanye amazwi uJesu ngiyaxolisa kulokho ngamanye amazwi uJesu Kristu mayithi lokho engikhulumayo akusimina kodwa ubaba so ngamanye amazwi uyamkhomba lo baba uthi ngizilalela mina kanjani baba ngibuze na umbuzo ubani ubaba kaJesu umoya ongcwele noma uJehova Sazi ukuthi uNkulunkulu uJehova akusumoya ongcwele umoya ongcwele uchazwa ngokuthi ubuthathu bukaJehova but uyayibona ke manje kodwa futhi bona lo buthathu buJehova futhi uyayibona ke indaba sibuyisela la sikhona asiye lapha ke kuMatthew 1 sizwe ukuthi ubani ubaba kaJesu okay Matthew chapter 1 yeah ngoba izwi likaNkulunkulu liyazikhulumela adingi silikhulumele thina once alikhulumela thina is because kunezinto eziphila kithi esithema sifundizwe sangafuna ukuwumukela yes sesiyalikhulumela ukuthi hayi la lingasho njalo kanti lalisho njalo funda nje uMatthew 1 cela ufunda 18 mfo Matthew chapter 1 verse 18 isihloko sithini kanje isihloko sithi ukuzalwa kukaJesu yap 18 ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje unina uMaria esemisela uJosefa bengakahlangani wafunyana ekhulelwe ngomoya ongcwele wafunyana ekhulelwe ngani ngomoya ongcwele wafunyana ekhulelwe ngoJehova wafuna ekhulelwe ngani ngomoya ongcwele cela ufunda 21 baba Mnguni uzakuzala indodana uyiqamba igama lokuthi uJesu ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo okay cela uhlehle ku20 esazindla ngaloko bheka ingilosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi Josefa ndodana kaDavide ungesabi ukumthatha uMaria umkakho ngokuba lokho akukhulelweyo kungumoya ongcwele lokho akukhulelweyo kuyini kungumoya ongcwele so oweza kuMaria ubani umoya ongcwele lokho akukhulelweyo kuzoba ubani umoya ongcwele so uMaria ukhulelwa ngenxa bani kamoya ongcwele so ubani ubaba kaJesu akusumoya ongcwele so umhlukanisa kanjani umoya ongcwele noJehova noJesu there is why uJesu Kristu mekhuluma athi akusimi na kodwa ubani owaye kuJesu akusini umoya ongcwele umoya ongcwele ubani mayithi akusimi nokhuluma usho lo takusinyama musana ukubheka inyama akusilo okhuluma kodwa lo kimi ingake ethi uma ufunda lapha na ku14 athi ubaba ukimi nami ngibaba asimthathe ungakanani uJehova ungakanani ubaba uthi ubaba ukimi nami ngibaba so mayithi akusimi nokhulumayo thina because sifuna ukuthi ngempela sisuke endabeni ukuthi uJesu Kristu noJehova siyayithatha lesi interprete ukuthi labantu bahlukene kanti uyaveza ukuthi cha simunye kodwa okukhulu engimlalela ngilalela umoya ngilalela inyama yami ngilalela umoya ngoba uJesu Kristu waye umuntu 100% but at the same time uNkulunkulu 100% so wayengancikanga enyameni ukuthi inyama imtshela umuntu ukuthini wayengancikanga kuma feelings nama emotions nakwi last inkanukweni yenyama wayencike kuloko kusho umoya wawumbuza ukuthi umoya meke wakhuluma uyenza ubani umoya ubabakhe ophila kuye naye aphila kuye ya manje interesting kakhulu le ndaba le mawuyibeka kanjalo uthi kukhona uJesu onguJehova bese kuba khona ubaba umoya ongcwele angibahlukanisi okay sithe sinoNkulunkulu oyedwa ongubaba ongubani oyindodana yes omoya ongcwele yes uma uzohlukanisa umoya ongcwele from kubaba uzothola inkinga ngoba manje sokuzofanele ukuthi ubaba nomoya ongcwele bobabili wazala uJesu ngokuhlukana wahlukanisa ubaba nomoya ongcwele uNkulunkulu munye nama office asebenza ngawo ukuthi mangizokwenza lo msebenzi ngiya kule form ngomoya ongcwele njengoNkulunkulu mezophila kubantu angeke ezulwini kudilika amazulu onke nesihlalo sobukhosi literally right kodwa uthatha iform kabani kamoya ongcwele lama ngikhuluma ngalento abathi khona lokuthi uNkulunkulu eshintsha eguquguquka cha ngikhuluma ngoNkulunkulu nama personalities akhe ngokusebenza kwakhe ukuthi uNkulunkulu ephelele munye but mthathu kuyena iyazokala le ndaba lengichazayo shothi umoya ongcwele wangena kuye uye futhi there is why ithi mina ngikhuluma kwami kodwa ngikhuluma kabani lokuba bakuzwa ukhuluma ngaye ngoba umoya ongcwele okuye uye
njengokuphela ukuzalwa kaJesu Kristu akuzange kuhlangane indoda nowesifazane kodwa kwehla umoya wazo njani wazo sibekela ubani uMaria kwase kutholakala ubani umoya ngcwele lize liyashizwe lapha lithi lokho akukhulelwe okakhulelwe ilokhu njani kuyoba yini umoya ngcwele kungokomoya ngcwele but babushabanga ingazi sidide kakhulu siye kude ake siye lapha kuIsaya okay Isaiah 9 cela ufunde nje verse 6 baba Mnguni encwadi kaIsaiah chapter 9 verse 6 ufunda ngalendlela ithi ngokuba sizalelwa umntwana siphiwa indodana umbuso uyakuba semahlombe akhe negama lakhe liyakuthiwa umluleko omangalisayo uNkulunkulu onamandla uyiso ongunaphakade inkosi yokuthula umbuso uyakuba mkhulu ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sika Davide nasembusweni wakhe ukuze uqiniswe usekwe ngokwahlulela nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade ukushisakela kukaJehova Sebawoti kuyakwenza lokho mhlawumbe ngaphandle kokubuza imbuso yazi baba uShabang singavumelana without any contradiction kule ncwadi ikhuluma ngoJesu zalela umntwana saphiwe indodana but asizwa amagama ukuthi amagama kuthiwa amagama akhe kuyakuthiwani yebo ngiyathola kuyakuthiwa ubani wonderful kuyothiwa umluleko omangalisayo uNkulunkulu njani so uJesu asinangabaza ukuthi uNkulunkulu ngoba la kukhulunywa ngaye uNkulunkulu onamandla mayiqhubeka ithi uyise ongunaphakade naye incwadi ke baba uShabang ithi uJesu uyise enithi uyise ongunaphakade then between uJehova noJesu bayalwa ke manje baba ngegama lika baba noma uthi nangubaba noma uthi ngubaba ungunaphakade ubani kubaba then isikolo yini baba uShabang sikholwe labantu abafuna ukuhlukanisa noma umbhalo kaNkulunkulu ngomprofeti seshilo sethu uJesu unguyise ongunaphakade noma sikholwe yilabantu abathi hayi akunjalo noma kubhaliwe ngoba naku yasidida thina kanti kakhulu nje angizukulula kumele ngabe le ndaba idida abantu abangasindiswanga baye athuma lumama omunye kubantu abathi banoJesu nathi singakasindiswa athi mshana indoda engaka ungayifaka kanjani esifubeni sakho umuzi umuntu ethi uJesu ngumuzwa ngaphakathi so kubafanele abantu abangasindiswanga ukuthi uma kufika ebuthathwini bukaNkulunkulu babe nemibuzo eminingi kodwa thina njengabantu abasindisiwe kithina kufanele ngabe iyacaca ukuthi mangithi mina nginoJesu ngikhuluma ngani ngoba uthema ngabe esehambe valelisa kuJohn chapter 14 uthi angiyunishiya izintandane ngiyonithumela umduduzi ngiyonithumela umthokozisi amthumela nasithumelela yena wasithumelela umoya ongcwele kodwa yena sikholelwa ukuthi sinoJesu thina noma sihamba sishaya isifuba sokuthi thina sinoJesu yebo esakhulumile nje ubaba uMnguni yebo le verse siqeda kulifunda manje uIsaiah uYesu ongunaphakade uJesu uyise uJesu indodana uJesu umoya ongcwele mayekhulela uMaria lokho akukhulela kuumoya ongcwele all right ubani kanti owenze izulu nomhlaba owenza indalo yonke inkomo inekhanda elilodwa nami nginekhanda elilodwa yes izulu into iBhayibheli khona idalwa ezinye ezinamehlo nangomuva yes uzokhwashina lokho manje ukuthi why izinamehlo ngomuva ngoba thina asike isidala sinamehlo ngomuva ngoba na thina sinamehlo ngaphambili indalo kaNkulunkulu se mystery ingakho ifuna umoya ongcwele ayichaza yale imystery straight bese sithi masiduku izwi isiqondise yes buyala ingakho ke lokho kwenzakalayo ukubuyiswa kwethu sibuyiswa yezwi ukuthi uJehova noNkulunkulu noJesu nomoya ongcwele is one thing akuhlukene ngiyanizwa ne ngiyabuza futhi ngibuzela nabanye yebo ngoba njengoba nje bebukele nje bayasho ukuthi sesididekile manje kusho ukuthi uNkulunkulu weze emhlabeni waba indodana kodwa waye manje angavele kucace nje ukuthi kwavele nje kweza nje uNkulunkulu waye kufanele kunomoya oyingcwele ongena kuyena waye kufanele allocating izubaba waye ngavelanga nje waba straightforward
ngifikile ngisemhlabeni ngoNkulunkulu. Mhlawumbe ukuphendula ngithi ungena umphendula. Kunento eshiwo incwadi abasePhilip 2 lithi uJesu Kristu nakuba elingana. Yes. noNkulunkulu noma inisimo sikaNkulunkulu noma uNkulunkulu. Yes. Kodwa wenze njani? Asho ngithi Into yokuphanga kulingana nobani. Oh. La isala khona because ngoba sisho ithi mystery. Ila isala khona ukuthi isono sikaNkulunkulu ngalento uthi wathatha inyama. La simgqilaza khona ke thina manje. Yeah. Uma babalema. Ukuthi wayithathelani lenyama ngoba ukuthatha inyama kusho enye form manje. The mere fact ukuthi uNkulunkulu wathatha inyama ila sifike sisale khona. Sisale enyameni ngoba singabantu benyama lento into kamoya. Uma uJesu esemhlabeni uJehovah nje phela but engumuntu at the same time. Yes. So kunalento ethi fanele udumise uNkulunkulu ngoba umuntu. Yes. Bese kuba nalento ethi fanele wena ukhonze udunyiswe ngoba uNkulunkulu. Alright. Yile athi uJesu Kristu enguNkulunkulu athi akusinto yokuphanga kulingana noNkulunkulu. So understanda kanjani ke leli verse elithi nakuba ayelingana noNkulunkulu kodwa akashongo into yokuphanga. Isho ukuthini leyo? Isho ukuthi lo wayesenyameni eniyakuveza ithi wathoba. Should lento ayinqwa ukuthi ephela noNkulunkulu kodwa icindezele. Hayi akufanele esiphambaneni obethela icindezele. Hayi akufanele uthuke ngabe labantu buza unyazi livele ezulwini kodwa ayithobe. Lithi ngaloko wasemnika igama enjani kunikwa abantu. Uma kuphakanyiswa uJesu kuphakanyiswa konke khumbule babushabanga uma zivuka laphana kuzokhala icilongo abangcwele bethathwa beyohlangana noJesu kuvuka kuqala abalaleli enkosini yini evusayo umoya noma umphefumulo noma yini sinokuqonda thina sifundisa ukuthi ovuswayo la imizimba yethu wayivuswa kufanele phela imizimba yethu ivuke hlangana nani nemphefumulo yethu elindile kuphima ngabe ingcwele la ilinde khona ezulwini iyohlanganiswa na bese siyapheleliswa sifaniswa noJesu ngoba uJesu uye yedwa osezulwini emva kokufa ngomzimba wakhe babili abasezulwini asazi noma sebabuye kodwa umbhalo uyachaza lo omunye wabo wabuye ubani Eliya but uElias yazi ukuthi wayezulwini ngani ngomzimba wakhe kodwa akakwazi ukufa siyazi ukuthi noEnoch incwadi yasitshela ukuthi wangena ezulwini ngani ngomzimba wakhe naye akakwazi ukufa lithi uNkulunkulu wenjani azange sabo wamhlwini but nangu omunye wesithathu otholakalayo esezulwini ngomzimba wakhe kodwa ekwazi ukufa that is why lithi wenzeka lokuthi abe izibulo lako konke uye yedwa ezulwini ngomzimba wakhe emva kokufa uye yedwa wazi ukuvuka emva so lo phakanyiswayo novuswayo nothathwayo oyobekwa umzimba lo ngatholakali ke manje emathuneni kabani kaJesu lo mzimba unani lo mzimba yini uNkulunkulu ayedinga emzimbeni igazi ingakho masifunda incwadi yezenzo mhlawumbe siyeni kuyona incwadi yezenzo 20 ile mystery le eshaya abantu abaningi ukuthi manje bathi hey lento kwenzakalani la funda incwadi nje yezenzo 20 verse 28 siyizwe ukuthi ithini ngomzimba yini esinikayo okay ake samukele sinenceko iqeda ngena mshaya ababukeli bazobuka bathi yawu sekukhona bani useshonephi Mnguni zikhona inceko babukeli zikhona nje setha akulungile Mnguni uthe ade ngishifte ake samukele sikwamukele nje in short uyithola indaba vele seyashisa just introduction yakho nje ngiyabingelela kamele lika Jesu yes lona babukhanyile babukhanyile omncane oh yes umntwana kaNkulunkulu hayi kwakuhle yebo sicela negama uNtethelelo Ntethelelo Khanyile alright kulungile uyithola vele sesiphakathi asiqhubeke naye ubuthe izenzo 20 cela ngifundele Z20 verse 28 Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kumo ingcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngegazi lakhe. Okay amen. Amen. Okay yes. Hayi la ivela khona lithi izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu uyizuzele lona ngani ngegazi lakhe. Yes. So uNkulunkulu ube negazi. Wazuzela ini ibandla. So now the question is ulithathapi igazi uNkulunkulu ngoba uJesu Kristu sitshela ukuthi uNkulunkulu umoya but nayi incwadi ethi uNkulunkulu ayizuzele lona ngani ngegazi lakhe. Ileyo mystery ke sila nelahla abaningi yokuthi uNkulunkulu ngokuphelela kwakhe wenze njani wathatha inyama yomuntu waba indodana
ukuze njani azothola igazi asindisa abantu ngoba seyithola incwadi ya Leviticus I think 11:17 ithi ayikho intethelelo ngaphandle kwegazi ngoba ukuphila kwani kwenyama yonke kusegazini thina sinyama ukuze sindiswa kudingeka igazi now igazi lembuzi nelenqama alinako umsindisa umuntu kwakudingeka igazi and kwangadingeka igazi lengelosi ngoba ingelosi adala ngamuntu futhi nemeasurement yesono nokusindiswa engeqhamuka engelosini ngoba zizidalo kwakufuneka lo woniwe boyena wenze njani ozophuma azo-appeaser ijustice kaNkulunkulu so wakhipha yena kweza yena wazozenza umnikelo yena ngokuthi athatha inyama yomuntu abe umhlatshelo kuphuma igazi bese sithola intethelelo. That's the mystery of godliness ukuthi uNkulunkulu uzehlisile wathatha inyama yomuntu. That is why leli verse lisitshela ukuthi uyizuzele ngelakhe igazi uNkulunkulu. Yazi lento le i-deep futhi i-very interesting. Kusho ukuthi laba bathi thina nje sikhonza uNkulunkulu thina akeni siyeke ngendodana ba out balahle ukugcina. Uyazi wayithinta emsileni lo lahle na incwadi la kulo khunye John 14 mhlambe sibheke nje mhlambe ngaqala na ku 14:6 babukhanyile ya kanje uJesu wathi kuye mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akakho zakubaba ngaphandle kwami. Uyazi kukhona ezinye izinto ezingathi manje mhlambe sizisho sithi hayi mhlambe wayezama ukuthi le ayidinge kudolile. uJesu Kristu uthi yena indlela neqiniso nokuphila. Uthi akakho ongaya kubani ubaba ngaphandle kabani kwa. Mawuzothi wena ukhonza ubaba noma ukhonza uNkulunkulu nje ngaphandle kwendodana uya kanjani? Zofika kanjani? Ngoba the reason why uJesu Kristu esho lento le uveze enye into uthi uNkulunkulu ngaphandle kwamakekho. Yes. So uma ufuna uNkulunkulu nali isango yimi ngimile ngiyiko konke okufunayo uma ufuna uNkulunkulu ngoba uthi akakho ongaya kubaba ngaphandle kwami. This is a very bold statement. Esingena contradiction ukuthi mhlawumbe singathi yiyo ke lento yenza ukuthi moshumayela ndivangele eqonda ushumayela le verse noma le lizwe leli la khona aqala khona kuthiwa nama Christians zenza ngcono ngaphandle kwamazwi afana nalawo noma kwaleli usuke ungakashumayela ivangeli uma ungakasho ukuthi kubantu ngaphandle kaJesu alikho izulu noNkulunkulu asinayo usungashumayeli lona usukusakhandela into yakho okufuna ukuthandwa ngabantu ngoba lokho akusho la yilento ayifela wayisila ngelakhe igazi wayifunga yena kulento engishilo angeke ngiphike ngithi hayo bengidlala ngincamele ningibulale ngizovuka ukuconfirm lento engayisho ukuthi ngaphandle kwami akekho ngayakubaba akavukanga yini sishumayela ithi ivangeli ethi wavuka lamazwi ngoba ancamela ukufa kushuthi amini asisekele esiqinini. Yes. Ake siqhubeke kodwa sizwe ukuthi ayisitsheli nokunye lapha na ku 14:15 babukhanyile. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Awacela ufunda 23 verse 23. 15:23. Okay. uJesu waphendula wathi kuye uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami. Ubaba uyakumthanda siyakuza kuye sihlale naye. Ongangithandiyo kagcina amazwi ami nezwi enilizwayo akusile lami kepha ngelika baba ongidumileyo. Ngikhulume lokho kini ngisahlezi nani. Kepha umduduzo umoya ongcwele ubaba ayakumthumela egameni lami uyakunifundisa konke anikhumbuze konke enginitshele kona. Ukuthula ngishiya kini ukuthula kwami nginipha khona. Kalonje lapha kukhanyile. Kulento ekhona uJesu Kristu la ku 20 ku 14 bani 23 14:23. uJesu Kristu ukhuluma amanye amazwi uthi uma umuntu engithanda uyagcina ini imiyalo yakhe amazwi ami izwi kabani lakhe uthi ubaba uyokwenzani uyakumthanda. So akekho umuntu ongathandwa ubaba angathandanga izwi likaJesu. So uma uzothi wena mina ngikhonza uNkulunkulu kodwa usukile emazwini kaJesu uyakuthanda kanjani uNkulunkulu noma mhlambe kunomunye uNkulunkulu abanayo ngaphandle kwalo waveza uJesu ubaba ngoba uthi yena uma umuntu egcina ini izwi lami uyakuthandwa ubaba. So ngamanye amazwi akakwazi uNkulunkulu ukukuthanda ungazange ugcine ini izwi likaJesu. Okay, asifunde u15:23 siza ukuthi uJesu Kristu uthini. 15:23 John 15 verse 23 uthi
ozonda mina uzonda ubaba. Okay. Yeah, image lapha. Ozonda uJesu uzonda ubaba. Akwazi ukuthi awuyifunda indodana bese uzothanda ubaba. Akwenzeki. Unless sithi babushabanga unamanga uJesu. Yes. Yeah, masingama nje lapho ke lapho singakhuluma inkulumo ehlukile. Kodwa masisame ekutheni lokhu uJesu Kristu akusho kuqinile. Uthi ozonda mina uzonda ubaba. Yeah, ngakwazi ukuthi ungathi ngidumisa ubaba mina. Angingeni indaba yendodana. Uma ungayingeni indaba yendodana uyingeni nendaba kaBaba. Uma ungekho endodane nawo ukhona kuBaba. Ngoba singena kuBaba ngani ngendodana. Shuthi lento lena futhi vele sesengichazile. Ikhansela nalaba abathi thina siyamkhonza uNkulunkulu uJesu indodana thina sikhonza umama kaJesu. Sikwazi ukuthi singathi sokhonza ingane khona umama. Shuthi yonke lento leyo nje seyikhanselekile. But kungcono nalabo abathi mhlawumbe baze babacishe sibabe seduze singabanika mhlawumbe u3 marks out of 30 sithi hayi at least nike nakhuluma ngobaba yabona laba abakamama singalivula lonke lelizwi leli alikaze lakhuluma ngoMaria iBhayibheli mangadunyiswa yes akasondeli nakusondela nje kudunyisweni uMaria so asibazi bakuthatha bangake basitsheleke ngoba esihlanu mhlawumbe nezabe incwadi yes abanazo eshoyo ezikhuluma kodwa leli mbhalo lo esimngawo la okhuluma ngoMaria right uJesu akusiyo umntaka Maria kumele nje sikunderstand nalokuthi nokuzalwa kwakhe oh yes ingakho akuzange kube intando kaJoseph oh yes noMaria uNkulunkulu wasebenzisa uMaria njengethuluzi la khona ezongena khona so ingakho lithi zaNkulunkulu nayithuma ingilosi lithi Maria uzawukhulelwa alithi uzakhulisa uJoseph alithi uzawukhulela lokukhulele kungumoya ongcwele kusho ukuthi uNkulunkulu uMaria waba nenhlanhla nje ukuthi uNkulunkulu azohlala kuye so yes uma uJesu esezalwa ingakho sithola negama lakhe ukuthi uJoseph noMaria abakwazi noma ayikho iphatha abayidlalayo phela ingane mayizozalwa kumele ukuthi ubaba nomama bayinike igama kodwa sibathola ukuthi bavalelwa yonke indawo kuthiwa ningamniki negama igama lakhe lizakuthiwa ubani uJesu yes so noJoseph amayetshela uyatshela uJoseph kuthiwa Joseph ungamlahli uMaria umkakho ngoba uJoseph manje uyomangala ukuthi uMaria ukhulelwa kanjani mina ngingazange ngimkhulelisa so yayibona indaba kaNkulunkulu is a mystery ngoba indaba kaNkulunkulu ingakho uJesu mangabe esenyuka wathi uzothuma umoya ongcwele ngoba indaba kaNkulunkulu akusinto enyama ya into kamoya ingakho no we understand asikwazi ukuunderstand thina nengqondo yethu ayikwazi ukuunderstand sidinga umoya kaNkulunkulu ukuze sikwazi ukuthi si understand indaba kaNkulunkulu ngoba masingena moya kaNkulunkulu lithi zaNkulunkulu umoya ongcwele yiwo siholela kulonke iqiniso so uma ngabe singena umoya ongcwele noma siucima umoya ongcwele ingakho ila kufikela la khona la khona igcina sizakhele zethu izinto igcina kusebenze yethu ingqondo igcina kusebenza ukwethu kwazi manje okwethu kwazi akusizi into efunakalayo la ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini ngoba izwi leqaleni ligcina ingakho lizothi izwi kaNkulunkulu sichaza ukwamoya ngomoya okaNkulunkulu achazwa ngengqondo ngoba into kamoya ngoba uNkulunkulu umoya lithi nabamkhonzayo kumele bamkhonza ngomoya yes ngoba umoya kaNkulunkulu umoya uhamba nani neqiniso iqiniso liyizwi likaNkulunkulu so zombili lezi zinto lezahlukana umoya nani neqiniso iqiniso kaNkulunkulu eliyizwi likaNkulunkulu ayi iyezwakala ngiyayithanda nje uvele waya deep kuyona wathi mawuyichaza ngoba mawuyilanda light uMaria umama kaJesu but mawuya deep usuya ngomoya njengobusho kwaMaria akusuma mama kaJesu akusima mama Jesu asibuye kule ndaba lesikuyo le ndaba le very interesting isikhathi ave sobaleka but nithi nang siqeda kufunda khona manje uJohn 15:23 he who hates me hates my father ozonda mina uzonda ubaba yayizwa ozonda mina uzonda ubaba nithi kahle uJesu ubaba uJehovah umoya ongcwele umuntu ayedwa meaning manje ngifuna ukuthi ngithi meaning nithi uNkulunkulu kufana nokuthi uNkulunkulu wavele
washiya izulu lonke lalingena baba ngaleso sikhathi. La isala khona babu ushabanga isala ethena abantu banga understand into ekubizwa ukuthiwa ama attribute sikaNkulunkulu. Right? Yeah, lenze izinto ezenza uNkulunkulu sithi ke lo uNkulunkulu. Nezinto ezenza umuntu sithi umuntu. Njengengqondo nomphefumulo. Yeah. Okay. Right. Umuntu nje kufanele abe nenqondo. Bese kuba nezinto esingachaza ngaphandle sithi umuntu unamehlo. There is why makuthuze uzalwe ungenamehlo. Sithi lo mntwana unenkinga ngoba the standard is umuntu kumele abe nani abe namehlo. So ayibeke nje kube light siqalela kumuntu. Zintathu izinto umuntu ayizwe inyama umoya umphefumulo. Right? But ake size kuma attribute kaNkulunkulu avezwe. Lithi uNkulunkulu ulungile. Right. uNkulunkulu luthando. uNkulunkulu ukukhanya. uNkulunkulu kind, uNkulunkulu is faithful and many others. But bese kuba nala amathathu, omniscient, omnipresent and there's a third one omniscience. Omniscient, that's number one. Omnipresent and omnipotent. And omnipotent. Thank you very much. I guess khulume ngalethi omnipresent. Uyayazi babshaba mhlambe ungayichaza omnipresent ukuthi ukhona kuyo yonke indawo at the same time. Yeah. So akuzange kushintshe lokho. Ukuthi uNkulunkulu wehla but akumshintsha ngakuzange kunciphisa attribute yakhe. So but ake siveze kanje akuzange kumenza angabe bikho yonke indawo ngesikhathi esisodwa. Alright. Ngoba akayiguqukanga kube thina kube ngazathi ukhona kuyo yonke indawo but emhlabeni. Yeah. Nasezulwini wayekhona. Alright. Asimazi ungakanani. Yeah. Ingakho uma ekhuluma simqede. Yeah. Ngithi asimazi ungakanani. Yeah. Ngeke simqede futhi. Yes. Yeah, ngeke sifinyelele ebukhulini bakhe. Yeah, so ngoba ingakho lize lithi izwa uNkulunkulu lana ikhuluma indoda ithi wena Jehova yangazi wena Jehova zokulala kwami azokuvuka kwami. Bese lithi na Jehova noma ngaye ngaphansi kwamanzi ukhona. Lithi noma ngathatha amaphiko ngizele phezulu nokhona. Lithi noma ngathi ubumnyama makungiboze. Ubumnyama kukhanya kuwo. Lithi na Jehova wazi even inwele esekhanda lami. Lithi na Jehova alikho nelilodwa izwi olimini lami ongala. So uNkulunkulu ngeke simlimite uma sothi uNkulunkulu ngalesikhathi ehla ezulwini kwakusele bantu futhi ngamanye amazwi uNkulunkulu siyamlimite. Yinto ehlupha abantu ukuthi uNkulunkulu bafuna understanda ngengqondo. Kanti uNkulunkulu ukuze understand ubani udinga umoya wakhe. Yes. Yeah, ingqondo yethu ayim-understand, ingqondo yethu nje iyohlala ingqondo yethu. Ngoba ingqondo yethu ziningi izinto eziphikisayo kaNkulunkulu ngoba nangabuza ukuthi uNkulunkulu njoba sila akekho yini overseas. uNkulunkulu njengoba wasilana akekho yini kwamanye amazwe ukhona. So manje uNkulunkulu ngeke semlimite. uNkulunkulu angahlukanisa ngendlela afuna ukuhlonisa ngayo. Angashintsha ngendlela afuna ukushintsha ngayo. Angabiza ngendlela afuna ngoba uNkulunkulu. Mhlawumbe ukugcwalisa kuloko ubaba Khanyile akusho. Mhlawumbe suphendlekile baba ushabanga ukuthi God is omnipresent. So if Jesus Christ was God, it doesn't mean ukuthi bengekho ezulwini. Yes. Yes. Ilento eyenza ukuthi abantu ke bese bethi sinoNkulunkulu ubaba sinoNkulunkulu indodana sinoNkulunkulu umoya ongcwele. Bayithatha lapha kubhabhadisweni kaJesu bathi kwazakaliswa vele ezulwini. Kwazwakala kwabonakala indodana wasekubonakala umoya ongcwele ehla njengesimo sebantu vela uNkulunkulu abathathu. Kanti lo ncwadi ayisho leyo nto. Sizwile ukuthi uMaria ekukhulelweni kwakhe wayesevele njenjani ehlile umoya ukuzala kukaJesu ngencane ukuze ngentando kabani kamoya. uJesu Kristu uzalwe nguNkulunkulu ngomoya. So now the mere fact awuthi ngibeke kanje ukugcwalisa kuloko Khanyile kushona. Yes. uNkulunkulu uyakhona ukuba sendaweni ezo 1000 and a billion things at the same time. Ngiphindele whether izoqhephula umqondo womunye noma uzongithuka noma uzothi nginamanga. Wami usuqhephukile. It's up to him. uNkulunkulu uyakhona ukuba sendaweni ezo 30. uNkulunkulu uyakhona ukuba sendaweni ezo 100 or 1000 ngesikhathi esisodwa enza izinto ezibillion ngalelo second lot. Yes. Njengamanje silathi nasixoxela indaba zethu siyaphila ngoNkulunkulu oyena osiphilisa. Khona abafayo, khona abazalwayo, khona abathola imisebenzi, khona abasebenzayo, khona abashumayelayo. uNkulunkulu esebenza kuuye yedwa
khona abasindise engozini yemoto Yo. njengoba thina sinika ukuphila la siphila iziningi sikhuluma ngendaba zakhe kuseyuyena loyo uNkulunkulu now Yes. asikwazi ukuthi ngoba naku wayese nakuba inyama yami limit ngaleso sikhathi ukuthi uJesu Kristu yena khona ukuthi ahambele kaIsrael ngoba futhi kwakuyi mission leyo lento singa understand ke thina generation namhlanje imission yabona makuthiwa imission asi understand lonto wazenza into ethandwa wena wayene mission ezenyamini yani ukuthi azofela abantu Yes. abanye abantu bayehlukanisa lo mission bathi wayezelo Israel kuphela no wayezela izwe lonke John 3:16 uNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelo yodwa ukuba ilona loyo okholwa yiyo angabhukwa wathanda izwe akathandanga Israel so wayeze emhlabeni ngenxa uthanda nalo ngezwe ukuthi alisinda that was a mission but lokho akumele kwenzeke kulesi sizwe ayevele esikhethile wabeka imbewu okubani Israel emkhethe ngezivumelwane noAbraham ahamba nabe batest endleleni ukuze lembewu yakhe ihlale bese kuzala umsindisi lo msindisi okuzotholakala isibusisa enza futhi isithembiso ngoAbraham ukuthi kuwe Abraham izwe lonke hlaba wonke okubusiswa so akathi Israel kuphela yobusiswa so wasigcina ke lesi sizwe ukuze kuzovela lo Kristu okuyena akhuluma ngalapha uGenesis 3 uma yethi inzalo yakho wena owesifazane yochobeza ikhanda lenyo ngoba insindiso ethi ithola kuGenesis so now lenzalo the seed uyakhuluma ngoMapostle Paul lapha encwadini emengaphosisi Ephesians mekhuluma ngenzalo the seed ukuthi leyo nzalo ubani uKristu wakufanele iphume kukowesifazane izochoboza ikhanda lenyoko so wakhetha isizweke asibiza ngokuthi uIsrael ebeke lembewu kutholakala oRuth laphana ababe wamaMoab benzela umusa kutholakala oRahab awesisizwa kuthiwa bezifebe bazala oBoaz konke lokho uNkulunkulu sahamba nembewu ngoba kukhona imbewu kaNkulunkulu bese kuba khona imbewu kaSathane kuyakhuluma ngayo uGenesis uNkulunkulu imbewu kaNkulunkulu imbewu yenzalo yesifazane nenzalo wani yenyoka kodwa sikho lapho namhlanje sina ukuthi nakuba limited ngenxa yenyama ukuthi uzohlala kaIsrael and all that but ebuNkulunkulwini bakhe wayengekho limited that is why umakubhabhadiswa inyama lapha emanzini eJordan siyezwa izwi livele ezulwini sambona umoya wenze njani uyehla uye loyo uNkulunkulu asiphethe kanje babu uShabanga ukuze ingasidide kakhulu ngathi sikhuluma umbono wethu asiyeni lapha encwadini sithola ukuthi incwadi ethi uNkulunkulu bangaki ngoba uma lapha ku Deuteronomy Deuteronomy 6 verse 4 Izwa Israeli uJehovah uNkulunkulu wethu uJehovah munye Tell 6:4 And hear O Israel the Lord our God is one Lord The Lord our God is one Lord. So asisho yini ukuthi uJesu Kristu is our Lord? Siyasho. Ayisho yini incwadi ukuthi uJesu Kristu is the Lord of Israel noma is the King of Israel? Iyasho. Oh, okay. Then is no Lord ababili asimhlukanise uJesu emele noJehova emele. Sino no Lord oJehova wakaIsrael uJehova. Bese siba no Lord oJesu. Ngabe njalo indaba mahlukanisa uJesu noJehova mase sesihlukanisa futhi akusesiyo yasilahla lencwadi ithi the Lord our God is one right asikubheke ukuthi iqinise ngempela mhlawumbe sethi uqhubeka siye lapha ku Deuteronomy 4 verse 35 Deuteronomy chapter 4 verse 35 wena waboniswa lokho ukuba wazi ukuthi uJehova unguNkulunkulu akakho munye ngaphandle kwakhe. Ngihambe nabo Khanyile. Wena waboniswa lokho ukuthi uJehova unguNkulunkulu akakho munye ngaphandle kwakhe. Akekho umunye uNkulunkulu ngaphandle kabani? kaJehova. Masusu uJesu ukuthena uJehova asho ukuthi ngamanye amazwi sesithi lelizwe linjani? Linamanga. Ngoba seshilo uNkulunkulu uthi ngaphandle kaJehova akekho umunye bani? Akekho. Uqhubeke nayo. Esezulwini wakuzwisa izwi lakhe ukuba akufundise. Emhlabeni wakubonisa umlilo wakhe omkhulu. Wena wezwa amazwi akhe evela phakathi komlilo. Izwi indaba ikhuluma ngobani? NgoJehova ongekho uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Okay, asafunda ku39. 39. Yazi namuhla ukungenisa enhlizweni yakho ukuthi uJehova unguNkulunkulu. Ezulwini phezulu nasemhlabeni phansi.
akakho munye. Okay. uJehova uNkulunkulu ezulwini phezulu Yes. naphansi Yes. akakho munye Yes. wasusa uJesu ekutheni uJehova then uthini Okay. Mawusathi uJehova unguNkulunkulu. Ngicela sifundeni lapha kuJohn 1. John 1:1. Ngoba indaba ithi uJehova unguNkulunkulu. Ubani? Oh. UNguNkulunkulu. Yes. Lithi ekuqaleni waye khona ulizwi. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye nguNkulunkulu. Yes. The question ukuthi uma likhuluma lithi nalithi ulizwi waye kuNkulunkulu lisho muphi ulizwi? Ubani ulizwi? Ulizwe uJesu. uJesu. Lithi ulizwi waye ngu nangapha ngangalizwe uNkulunkulu lithi wena Jehova uNkulunkulu. So sihlukanisa kanjani lento? Ngoba uNkulunkulu munye. Understand uNkulunkulu munye. Yes. Yeah, asikwazi ukuhlukanisa. Ngaphandle nabe baningi uNkulunkulu singasho sithi khona uNkulunkulu khona uJehova uNkulunkulu. Khona uJesu khona uNkulunkulu omunye angena kuye. Manje uNkulunkulu maye munye. Manje sihlukanisa kanjani uJehova noJesu? Ngoba uthi lithi uNkulunkulu uJehova uNkulunkulu. NoJesu lithi waye kuNkulunkulu enguNkulunkulu. Yes. Ayi. Yezwakala. Okugcina nje. Uma ngibuka uPauli eya kwelesithathu izulu ezwa amazwi ezulwini okungavumelekile ukuthi awakhulume la. Yes. Kuveza ukuthi umuntu akasuNkulunkulu ungumfanekiso udalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Akafakwanga zonke izinto zobuNkulunkulu wafakwa wa limited. That's why wadalela ukuthi akhonze uNkulunkulu. Okay. Yes. Ene uNkulunkulu amqeda umuntu kumazi. Yeah. Ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu. That's why waziwa ngomoya ingcwele nango Jesu. Yes. Ngaphandle kwalowo ngeke sikwazi ukumchaza nokumazi. Right. Asisile ngiyazi isikhathi sakhe sesiphelile. Ngiyethanda into esho baba Khanyile. uJesu Kristu laphana ku John 17 verse 3. Yes. Ukhuluma enye indaba uthi ukuphila okuphakade lokhu. Yes. Ukuba bazwe na wedwa uNkulunkulu oqinisileyo ukuze kunye nobani noKristu Jesu omthumile. Kodwa ukuphila okuphakade uthini uthi lokhu ukuba bamazi uNkulunkulu yena yedwa oqinisileyo noKristu bani uJesu. Yes. So akukho ukuphila okuphakade ngaphandle kokwazi ukuthi ukwazi uNkulunkulu yena yedwa. Ngifuna ukuthi vele kahle lethi ukuthi uye yedwa uNkulunkulu oqinisile. Uma sithi uJesu Kristu uNkulunkulu then kufanele abe khona kulo uNkulunkulu yena yedwa. Yes. Angabe omunye uNkulunkulu manje sengasamtholi. Lo uNkulunkulu yena yedwa kunywa ngala uJehova ngoba uJesu Kristu engumuntu wayeveza uNkulunkulu uthi ubani. Esitshela izinto athandana angathandi. Babukhanyile ukukhuluma amanye amazwi uthi umuntu ngeke amazi uNkulunkulu ngokuphelele ngaphandle kokumbulelwa umoya engcwele. Na umbhalo babushabanga. Yes. Umbhalo lokho sitshela kona simele ukukholwa noma kungakho imiqondo. Simele ukukholwa noma kuphikisana nalento ephila phakathi kwethu. Kodwa ngoba umbhalo ushilo uNkulunkulu wathi mina ngilokhu. Ingakho mayevela kuMoses uthi I am who I am. Shothi lo engithi mina ngizoba nguye nguma nginguye. Ngizonitshela mina ukuthi mina ngubani. So uyavela uNkulunkulu uJehovah Jireh Tsikende and all that uzuvele egcineni uJesu. Yes. So usasitshela nje ukuthi yimlo but one God. Kwakwenzakalani ngizwa kahle ne? Kwakwenzakalani ngesikhathi uJesu ebhabhadiswa nalizwi seliyakhuluma? What happened? Le indodana yami engithokozile ngayo. Laliqhamuka kubani? Uma sithi uJesu UnguJehovah and futhi wayekhona. Then manje nalilizwi noJohn umbhabhadisi uyalizwa libuya kubani? Okay. Yeah, sifanele siqale la. Sisekelwe ukuthi si understand that uNkulunkulu yena yedwa oqinisele ubani. God is omnipresent and God can do anything or everything or many things at the same time. Iqhamuka uNkulunkulu yena yedwa. uNkulunkulu ekhona emhlabeni ebhabhadisa uyakhuluma futhi esezulwini ngoba ukhona ezulwini omnipresent. Le indodana yami babushabanga uzuthi uJesu Kristu mina ngilithatha udumo oluvela kubantu kodwa ngilithatha oluvela kubaba khona la ekhonjwa khona uNathanel uthi wena
nguKristu indodana ngoba semprofethile lele ngaphansi kwehlahla somkhiwane akathi lokho okukhulumayo kumbelo lo bantu umoya uyathulela uthi kusho lokhu ngoba naku ngithe ngibone usalele lapha uthi kukhona okukhulu ozokubona indodana umuntu ingelo zehla zenyuka phezukwane kwena futhi uyilade yabona uJakob but angikho lapha abalithatha lelo dumo yamnyeka ngokuthi lento isho ngoba ngimprofethile uma la ebabuza continent ngubani bayasho abanye bathi wena uJob umbhabhadisi kanjani uthi uPeter hayi wena uJesu indodana kaNkulunkulu ophilileyo sethi lokho kushoyo akusho wena kuvela kubaba uma ekhuluma la kuJohn ku5 uthi nina nidumisana nodwa nithatha udumo vele uthi mina ngilithathi nithatha ufakazi ovela kwakubalekile ukuthi kuvele kubaba le kuze confirm lo akusho uJesu konke uyikuba uNkulunkulu esenyameni ngoba uthi uIsrael wayazi ufunda John 5 kulapha ko8 or 18 bathi wathi wakhuluma ukuthi ubaba uyasebenza khona kaloko ukuthi bafuna kakhulu ukumbulala bathi samanje bafuna kakhulu ukumbulala ukuthi ngoba uyibize indodana kaNkulunkulu usho ukuthi uyalingana noNkulunkulu babeyazi kahle indaba yemystery yokuba indodana kaNkulunkulu usho ukuthi uNkulunkulu enyameni uyalingana noNkulunkulu uNkulunkulu uqoba fanele bakhonze wena wedwa so base bafuna ukumbulalela lokho so they didn't have a question into amaJuda ayedisputayo babushabanga ukuthi uJesu Kristu wayengasiye in uKristu okusho ukuthi indodana kaNkulunkulu ngoba maye ukuthi undodana kaNkulunkulu kusho ukuthi ngamanye amazwi selafika uJehova lo ememezelo ngomalaki ukuthi usuku kaJehova oluvutha amalanga buliyeza uyeza uJehova emhlabeni ezosindisa Israel shuthi mangabe bengakuvuma ukuthi uJesu wayeUKristu indodana kaNkulunkulu then uJehova selafika emhlabeni bayayazi kahle leyo nto abadidekile there is wabephika ukuthi uJesu Kristu wayeyindodana kaNkulunkulu noma ayeUKristu sengikhulume kwakuningi esikhathi esisodwa yebo beyidinga ukuchazwa kahle le ndaba uzizwakale kahle na ikhulume mystery yabona leni ikhulume namhlanje hayi mystery okugcina but futhi nayichaza iyezwakala angazi noma uyawudinga yini ukuphathule ngendlela kungakhona ayudingi yawudinga ne ngoba ngendlela engakhona kusho ukuthi abambethela babethela uNkulunkulu straight ngamehlo ethu awenyama babebethela indodana kaNkulunkulu bona babebona ukuthi hayi sibethela umuntu sibulala umuntu othi indodana kaNkulunkulu kanti ngendlela enichaza ngakhona babebethela uNkulunkulu straight yazi asiphethe kanje ngoba mawusekhuluma asiye lapha kuRevelation masishane nje wabushabanga yes u1 uyayichaza lento ngoba masoyichaza ngesethi hayi yebo obukela uzobe sesalote bazi bayikhulumela into abayicabangayo imnandi ifakazele ngezwi izwi liyafuneka Revelation 1 ufunde nje I think uverse iqala ku7 babukanye verse 7 bhekani uyeza namafu namehlo onke ayakumbona naba bamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye yebo amen ngingu-alpha no-omega kusho inkosi uNkulunkulu okhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke ukhona la ngifuna siyazi ukukhuluma ukuthi ubani uJesu angeni la uthi maqala ku70 bhekani uyeza ngani nani namafu amehlo onke njani ayakuma nalabo bamgwazayo yayizwa ke manje yebo benjani bayakumbona zonke nezizwe zonke zomhlaba zenjani zakulila ngaye yebo amen u8 muzwe ku8 uthini mina ngingu-alpha and omega kusho inkosi uNkulunkulu yes nalabo bamgwazayo bayakumbona ubani namehlo onke yayibona indaba kusho bani njengoba usichaza nje ukuthi uthi babebulala uNkulunkulu kodwa bengaqoqi uthi nalabo bamgwazayo ubani wagwaza uJesu uthi yena inkosi uNkulunkulu khona wayekhona nozayo nomnini mandla onke leyo uyifuna ithi u17 ngathi ukumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo wayesebeka isandla sakhe sokunene phezukwami ethi ungesabi mina ngokuqala nokugcina nophilayo ngangifila bheka sengingophilayo kuze kube phakade naphakade futhi nginezihluthulelo zokufa nezihayini uyayizwa ke manje indaba ulokhuluma la othi inkosi noNkulunkulu yena wafa uthi kodwa manje uyaphila inguna phakade so ongayiphika yena ngoba ethanda ukuphika uma ngathi muyichaza nje usuya straight ngoba ublunt manje uthi akwabethela uNkulunkulu la yebo uyayiveza lothi ngafa mina kodwa manje sengiyaphila inguna phakade nabangibethelayo bazokungibona ukhuluma inkosi uNkulunkulu so iphikayo sengayiphika yena ngendlela kodwa umbhalo usushilo hayi nayikhuluma izwakele
Sibonge kakhulu. Ayinikhulumile imystery ngendlela engakhona but ngiyayithanda kakhulu. Asethembe ukuthi part 2 izoba khona ngenxa yesikhathi ngiyakubona nje futhi okwesikhathi. Ngenxa nje yespace sethu esisebenzisayo singekho enough. That's why ubona ngilo ngithi isikhathi. Asivele nje sivale khona la ngijwayele ukuthi ngithi mina yabona ngilinganise nje ngokugibela ibhasi mawufika ebus stop wonke umuntu kufanele ehle nathi sivala khona la mina nawe sazophinde futhi sazokhuluma.